Ngibingelele kuzo zonke indawo la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguvusi Mavusana. Bayamazi abaningi kuyo le channel. Namhlanje bafethu sizokhuluma ke nje ngohlelo laphana ushuni kamasikandi. Into esokhuluma ngayo ke laphana bafethu sizokhuluma ngezigameko ezenzakalayo laphana. Usuku nosuku futhi nama-advert abawenzayo. Ikakhulukazi umuntu owenza izigameko laphana siyabona ukuthi ungizwe njengoba namhlanje nje simbona laphana eyibhanoyini athi uyogibela ngodli ibhanoyi ukuthi izigameko eziningi zenziwa ungizwe. Bayazenza nabo izigameko omthandeni njengomnikazi wohlelo, kodwa ke okunye nje bafethu ukuvulana imiqondo. Lo baba lo macingwane uyiphethe i-content, jikelele nje we-content, angakwazi ukumela yakhe i-content nanoma ngabe kuyiphi i-platform. Uma ngibheka nje la ku-YouTube ipage lakhe lidiyala futhi akaposti ke lona, akaposti zonke lezi zinto, posta nje ku-Facebook. Ya right, no Facebook uyaholela ngalo ndlela, ngendlela oholela ngayo, kodwa ke nje ungizwe bafethu angazi noma ngokuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi ushoda ngolwazi, ushoda ngolwazi. Lola hlelo nje ushuni kamasikandi kwesinye isikhathi ungaya ningangizwa kabi, kodwa kufanele ukuthi nayo i-career yakhe ngelinye ilanga ayibone imsebenzela. Kungabe ngaso sonke isikhathi i-career yakhe ihlezi ne-share. I-career kangizwe ngaso sonke isikhathi ine-share. Right, vele ukuvela laphana ushuni kamasikandi usuku nosuku aligameko uzohola vele naye, kodwa uzohola ngaphansi kwesandla somunye umfana, yabo. So angifuni ukuthi ningizwe kabi, ngithi ku-wrong ukuthi avele laphana, kodwa ungizwe sekufanele ukuthi naye abe nje ne-platform yakhe. Ungizwe mchunu mhlawumbe ku-YouTube ebonakalayo ukuthi cha le viewers ne-viewers iya kuyena, noma lona ukhozi u-SABC umenzele eyakhe i-platform, not njalo i-platform olwakhe uhlelo naye. Into ebhekane naye nje bafowethu, ngoba akekho umuntu obaluleke njengongizwe. Ungizwe kwesinye isikhathi ufika agxobe amaqembu ezombusazwe, agxobe manje kodwa kusasa lisebenza naye, because bayayibona lento le ekuyena ukuthi ikhona into ekuyena futhi abantu bayamlalela. Ukuvela kwakhe kulola hlelo nje edala eyogibela ibhanoyi ngenkani nje, sizoyidlala ividiyo la ngasekugcineni umbone laphana eyogibela ibhanoyi ngenkani, i-episode le yanamhlanje le ezodlala. Wonke umuntu usunesasasa lokuyobona ungizwe ukuthi uyogibela ibhanoyi ngenkani, ngoba siyamazi ukuthi ungizwe umuntu enjani. Umuntu nje uthatha izinto ngendlela yakhe, kodwa ke nje engifuna ukuthi sikubhekisise ukuthi naye ahlakaniphe nje asebenzise lokuhlakanipha kwakhe, akuhlakaniphayo akusebenzise kumsebenzele, kungancike kwabanye abafana. Ngaso sonke isikhathi nje yena okwakhe kuncike eduze nomuntu ngaso sonke isikhathi, yabo. Hayi, lokho ke bafowethu kuse-South Africa phela manje asivuke sabantu abamnyama. Uma sibona omunye umfowethu elimala, because uyalimala, ama-content uyasipha thi. Uma kuthiwa nje ngikhuluma nje, yabo nje uma ngikhuluma la ngikhuluma ngongizwe, ama-viewers uthola ama-viewers almost 200. Lokho-ke mina konke lokho engikubukayo nibusuke nixhasa mina, yabo. Ama-viewers uma ewu-100 ngizokholela lawo ma-viewers lawo, yabo. So ileyo nto engizama ukuyichaza la, ukuthi bafowethu sengazi leya nsizwa amacingwane ngalithola usizi, ithola abantu okuyibona bona abazokwenza ukuthi igcine naye ihlomule ngomsebenzi wayo. Ngoba uma uthatha ukubheka nje even shapa abantu abahamba amagaraji bayamthatha bemenza amanxusa, bembolekini, bemnikeza iy'moto, okuwukuthi lo muntu yonke into ayenzayo abantu bayakholelwa kuyena, uyabona. So ngiyafisa ukuthi nabafowethu ngizwe uvo lwenu ukuthi ngabe kuthini nokwenu ukuphawula ngalolu daba, because nje manje kushuni kamasikandi ziyakhala ngo-5:30 uzomuzwa ungizwe, uzongoza ayogibela ibhanoyi ngodlini. Ake siba ne-comment section, ngizwe uvo lwakho, ngizwe ukuphawula kwakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucinze subscribe, ucinze nebhell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ividiyo entsha. Si-channel ehamba phambili, siyabonga.